uJesu Kristu inkosi baba umpostoli, ngiyabingelela kuwe baba nakumama umpostoli. Ngiyabingelela baba entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngithanda nje ukuthula ubufakazi uNkulunkulu izinto angenzela zona. Umntwana wami ubesena-21 years, lokhu ngaqala ukuzama ukumenzela i-ID ena-16 ingenzeki. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uye wangisiza kakhulu. Uma nje ngilala ngikhuleka ngaleli gama lokuthi uJesu Kristu inkosi, ngibona uNkulunkulu engilekelela ngohlobo olumangalisayo. Ngisho ekuseni ngiphuma ngiye ngabiza leli gama noma sengingena ewodini ngoba bekuthiwa akaye ewodini la watetelwa khona kuvulwa amafayela. Malivula ifayela akatholakali. Kodwa namhlanje kuthe malivulwa nje ifayela kwathiwa pheqepheqe nje latholakala iduze wabhalwa yonke into. Ngiyethemba, nginethemba elikhulu lokuthi umntwana wami i-ID usezoyithola. Ngakho uNkulunkulu ngiyamphakamisa kakhulu. Ziningi izinto angenzela zona engikhona ukuyibala ngenxa yesikhathi. Ngisho izifo emzimbeni wami uNkulunkulu uyangelapha ngendlela emangalisayo. Kukhona nento angenzele yona engisamangala namanje. Bekuthi uma ngifaka ugesi noma ngafaka oka-R100, imali yakhona izothi mhlawumpe 68 rand. Uma ngithi ngifaka oka-R50, imali yakhona izovela nje ithi 18 rand. Ngimangala ukuthi kanti yini indaba kube nje. Kodwa nje kusukela ngingena ekhaya lezwi, uma ngifaka ugesi uba yileyo mali. Uma ngithe 50 rand ungena u-50 rand. Uma ngithe 100 rand ungena u-100 rand. Ngaqale ngathuka abantwana bewufakele uma ngibuka, hawu imali yankulu kangaka, labantwana bafaka emalini. Hayi waphela ngaphinde ngafaka, ngabona imali, hawu uNkulunkulu ngendlela angisiza ngayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba. Nangey'nkonzo ziyangikhulisa, ziyangakha. Ngifisa ukuhlala nje ekhaya elizwi ngoba ngendlela engikhula ngayo uNkulunkulu uyangisiza ngohlobo olumangalisayo. uJesu Kristu inkosi baba. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela bazalwane bonke, ngibingelela ekhaya lezwi, ngibingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela ubaba umpostoli uNsibande nomama. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukuletha ubufakazi. Ngicela ukuqhubeka lapho ngagcina khona ngoba ngashiya kulenga emavikini edlule lapho ngangilethe khona ubufakazi. Ingane le eyayifuna ukusanganelwa umqondo, ngathi emuva ukuthi sengikhulekile ngamcela uNkulunkulu ukuthi ayibambe lapha ikhona ngoba yayisesigangeni, ingekho kubabwayo, ingekho kumina, ingazi ukuthi iye kuphi, ingazi ukuthi ikhalele kubani. Ngalinda ngathi ngoba le ngane yami izobuya kimi, ngiyamethemba uNkulunkulu engimkhonzayo. After 4 days uLwesibili nga-receive i-call yayo. Isisemqondweni-ke manje ngaleso sikhathi ithe mayifona kimi yathi, mama ngicela ukukubona. Ngathi kulungile mfana masibonane. Sathi masibonana wafike wanginikeza ihug wathi, mama ngiyabonga. Ngiyabonga ngokuthi ungitshele iqiniso, ngiyabonga ngokuthi ungitshele ukuthi kwenzakalani. Wathi yazi mama ngalela langa wangifonela, ngangikufonela ngikubuza imibuzo owodwa for 2 hours. Ngangizizwa ukuthi lento abahlale bengitshela yona la ngihamba khona nobaba ukuthi ngizosanganelwa umqondo or ngizonyamalala or ngizodutshulwa or ngizogwazwa or ngizofa ngengozi, ngizofa ngendlela engaqondakali. Ngangiyibona leyo nto leyo ukuthi ke manje iyenzeka, ngiyizwa emzimbeni wami ukuthi umqondo wami usuyahamba. Kodwa from ngalelo langa ngaye ngazizwa ngiba right, ngazizwa nginokuthula, ngazizwa ngijabulile. Kumanje ngijabulile mama, yazi nginokuthula okuyisimanga, angazi ukuthi ngijabuliswe yini. Ngathi uNkulunkulu ke loyo mfana wami, ngathi nguNkulunkulu ke loyo. uNkulunkulu nguyena oletha ukuthula, uyena olapha inhliziyo. Akekho umuntu wenyama okwazi ukulapha inhliziyo ngaphandle kwaNkulunkulu, uyena oletha ukuthula. Ngithi mangibonge kakhulu uNkulunkulu bazalwane
Ngibonge kakhulu uNkulunkulu leli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi lingivuselele kakhulu. Liyasebenza bazalwane, liyasebenza zihlobo zikaThixo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Umfana wami uyena owathi ucela ngimfake ekhaya lezwi. Kumanje ungibuza nge-fasting ukuthi mama mawufasta wenza kanjani. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Babanzimande, servant of God. I have a testimony. God has blessed me financially after I submitted my tax returns to SARS. God has blessed me. Lord, I thank you for Babanzimande's life. uJesu Kristu inkosi. Lord, I thank you. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli uNsibande, umama umpostoli uNsibande, isentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngixolise baba ukudelitha mistake yokuthi udlule ku3 minutes. Ngizobonga uNkulunkulu ukuthi njengoba ngasuka la eThekwini ngiya eScott siyofihla ubhuti wami obe edlulile emhlabeni ngenxa yokudliswa ngophoyizeni, ukuthi uNkulunkulu ube nathi kukho konke, noma isimo sasinzima uma wami waze waquleka, kodwa ngokubeka umkhuleko waRoma 10:9 kuye endlebeni sikhuleke, nabantu bagcina sebekhuleka bangamazi ngisho bangayazi lelo khuza lomkhuleko, bakhule kanye nami. Wavuka futhi nje waphila, wangabesaba nenkinga. Okunye ngiphinde ngibonge uNkulunkulu ukuthi ngithe ngisekhona eScott safonela ubaba wami ohlala eBergville, kwathiwa ubaba ubambeke kakhulu, sekuyophela inyanga egula, akusazweli iphilisi, akusenzeki lutho kuyena, sekukulindela nje ukuthi kwenzakalani. Hayi, sigodukile-ke Friday, masifika sayibonela ukuthi isimo singaphezu kwethu. Uye etoilet now and then, kodwa kuphumi lutho. Ngaphakathi ufake ipayipi elixhuma lize liyofika esimyeni. Leli payipi kuphuma amahlwili phakathi, kuphuma igazi, kuphume nalo mchamo odrainekayo, kodwa nje uNkulunkulu usenzela umusa ukuthi inkwici nayo beyimphatha kuze kuse. Kodwa kuthe sekuzokusa ngoba besilokhu sikhuleka ngalo Roma 10:9, ngoba ubaba besewazi ukuthi uRoma 10:9 ukhona. Sakhuleka nomndeni wonke, futhi ngabonga ukuthi wavele wavuma, sakhuleka kwaze kwasa. Kuthe masekuyokusa wabonakala-ke umzimba sowuqala usebenza, sekwazi ukunyakaza, inkwici noma beyisamphethe, kodwa nje bekungasafani. Kuthe ngomgqibelo ntambama, waqala wakwazi ukulala, walala kwaze kwasa. Inkwici yaphela, ukuya etoilet kwanqamuka, wadla nokudla. Nje ngiyawabonga amandla kaNkulunkulu, ngiyamdumisa, ngiphakamisa uduma uNkulunkulu ngakho konke. Baba umpostoli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi omkhulu, ngiyabingelela ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Baba, ngizocela nje ukudlulisa nabo ubufakazi. Ngivuka nje baba ngihleka ngedwa, ngihlekiswa ukuthi ngempela amadimoni ayathuthumela ngegama elithi uJesu Kristu inkosi. Baba, sho ukuthi ngiba nephupho nje ebusuku ngilele la, ngibona ngathi ngilele nje, ngidlale phansi, ngilele nje ekhaya, ngibona ubrada esikhonza naye entabeni. Hawu, ngimangala ukuthi ubrada ufunani manje la eduze kwami ey'ngubeni ngilele. Hayibo, ngisathuswe yiloko nje, kufike kimi ukuthi hayi, ubrada ngeke aze angenze lutho ngoba uyakholwa, uyawazi umthetho ukuthi akumelanga ukuthi kulalwane. Hayi, ahleke nje ehlekisa ukuthi hayi ulana impela nje, cha ubrada nje, ubrada esikhonza naye ngiyambona. Hawu, hayi kodwa enhlizweni yami ngishaya uvalo nje ukuthi hayibo, kanjani? Hayi, kuthe kusenjalo baba, useyangibamba ukuthi uyangihaga.
ngiphenduke baba ngithi uJesu Kristu inkosi, ngisho ngolaka ngithi uJesu Kristu inkosi, athuthumele athuke athi naye uJesu Kristu inkosi. Ngithi wenzani ungibambelani kanje? Hayi angiyeke baba, ngithe ngibona hawu sengime ngenyawo sengivukile, selokhu elandela nje emva kwami, angazi bese ngenzani, selokhu elandela. Hayi mangiphaphama ngivuke ngijabule ngithi hawu, bekusathane dade idemoni belithi lizongingcolisa. Hey ngiyambonga baba uNkulunkulu nje ngaleli gama elithi Jesu Kristu inkosi. Siyanqoba, kuningi linginqobela emaphusheni, kuningi kwenzeka izinto ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibona iy'nyoka zizongihlasela ngithi uJesu Kristu inkosi zishwabane. Oh baba siyalibonga leli gama linamandla kakhulu, siyanqoba impela ngalo. Siyabonga kakhulu baba uJesu Kristu inkosi. Inkosi uJesu nje nigcine baba nonke ekhaya noma Mtsibande sisalalela ney'nkonzo zangoLwesine. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi baba Mtsibande, ngithanda ukumphakamisa uNkulunkulu kuyimanje. Nje ngizwela wona amazwi okumbonga, ngazi ngingambonga ngani indlela ame ngayo empilweni yami. Umile nje uyikho konke kimi. Ngithanda ukumphakamisa nje, ngiyambonga nangani nje ney'fundiso zenu. Ngithanda ukumbonga kakhulu nangemkhulekweni manisikhulekisa. Imikhuleko yakho Roma 10:9 ish. Ngibona uyenza umsebenzi empilweni yami engenelela. uNkulunkulu engifundisa izinto ey'ningi, ngisho nangamaphutha wami. Ithi uma ngisayicabanga into ukuthi kuyisona yini lokho ngizwe ngathi ngiyaphendula ukuthi vele kuyisona. Ish baba, angazi ngingambonga ngani uNkulunkulu ngoba kuyimanje ngisalele. Uma ngithi ngilele ngibona engathi mina ngiphakathi kwey'ngane zesikolo, kodwa engathi mina ngiphasile ukundlula wonke umuntu, ukundlula zona lezi ngane zesikole. Angazi ngithe ngase ngisabathela ngibona umuthi, after that angazi kwenzakalani, ngiyithola nje sengiyamuka angazi kwenzakalani, noma ngiyahamba angazi kwenzakalani, ngithola sengomile emlonyeni wami. Ngilibiza leli gama, komile ngqo kungenamathe, ngalibiza igama lenkosi Jesu, ngisho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Hey baba, ngithanda ukumbonga uNkulunkulu, ngiyamphakamisa nangey'fundiso zenu baba. Ngiyophinde futhi ngimbonge nakulo mkhuleko ebengingenile kuwona, umkhosi ka-21 days. Ngibonile engenelela uNkulunkulu kukade ngisokola ngicela umsebenzi, ngihlangabezana nesimo esinzima kakhulu phakathi kwemisebenzi ebengifikela kuyona. Kepha kulo nakhona bekube into esheshayo kakhulu, abantu base bangithumelela imali kanti ngiyohlangabezana ney'nkinga. Eish baba, kodwa kulokhu mphendulile uNkulunkulu, ngiwutholile umsebenzi wabantu abakholwayo njengami. Eish ngithanda ukumphakamisa uNkulunkulu ngoba nje isimanga ngenzele sona, ngangikhala ngisemkhosini. Ngalelo langa ebengikhala ngalo ngithi hawu Nkosi, ngaze ngathenga umsebenzi kwi-agent ukhona, nginemali yokuthenga kwesinye isihlobo sami. Wangenelela baba, ngawuthola umsebenzi ngalelo langa. uJesu Kristu inkosi.